Umthathu wakho ususangene ngempela wena la ekhanda. Ukuthathaphi ukuthi ubize uMpangazitha ngombulali wena? Emva kwakho konke asenzele kona. Nasaqhubeka kwenza namhlanje. Wena uyasuka uyomthimisela ngamathe ebusweni bakhe. Ngikhuluma nawe wena ngibheke ungiphendule. Manje mase sithini-ke ngamahemhem? Akulahlekanga amadokodo. Hayi bo. Ungathula nje ma uzenze ingane uzenze into ongayibona into phambi kwakho. Into esobala okwezinqa zembuzi. Kodwa mina ngimsebenzela iminyaka unqoba izitha. Ngiyamazi ukuthi izitha zakhe ziphelelaphi zinqanyulezwa yimi ngalezandla lezi. Wephinde kuhle. Yazi angazi ukuthi ukhona kanjani. Ukuthi ufase inhliziyo ube nonya olungaka phinde kuhle. Kubantu abasilungele kanje. Lungile. Sokwenza njengobusho. Siyabonga. Kodwa makufanele ngilwe ngiyolwa ngize ngiqhamuke izandla. Angiseyena umuntu mina ngiyisilwane esacatshwa ngentelezi yala ekhaya intelezi engingazazi. Ngibunjwa uyena unqoba izitha. Uyena ongifundisile unqoba izitha ukuthi umuntu mese kubheka njengesitha sakho wena umbheke kanjani.